Nina nabuthwa nathandwa umvelinqangi namathongo. Namhlanje ngifisa ukuzokhuza umhlola. Esesubona uvama noma uwanda ususanda nezwe kule ndima yokwelapha kwendabuko. Ngifisa ukukhuluma nabelaphi bendabuko ikakhulukazi okuyibona abangababhebhethekisi balomhlola noma abangibona abagqugqumezela noma abaphemba lomlilo osusho ubuhanguhangu phezulu kwesizwe. Bantwana bethongo, nina abathwali benyongo, nina bomangothoba, nina alivuma naliphalaza, musani ukuthwasisa abantu kungafanele. Muswani ukuthwasisa abantu kungafanele. Kulezi insuku kuusizi lodwa olubukayo, khona thu khona uhlangana nesangoma. Omunye uyambona ukuthi emzimbeni wakhe ayikho lento. Kwamabhayi awagqokile akawazi ukuthi athini, ahlonishwa kanjani. Omunye nje ngidabuke ngimbiza, ngimbuza ukuthi Thokoza uthwasile? Yebo ngithwasile. Ubani owathi hambe uyothwasa? Omunye angiphendule ngolaka, hayi idlozi lami. Uma uthi uyayilandela lento, hayi yini owayibona noma wayizwa ukuze ufike liphambi yothwasa? Hayi kwasho umelaphi, ngangiphupha amabhayi, ngiphupha ubuhlalo, wayesethi ugobela kumele ngithwase. Omunye hayi ngangigula ngiphethwe zinyawo kwathiwa ngithwase. Belaphi koze kube nini nidlala ngabantu? Ngoba ekugcineni laba abantu enibathwasisa kungafanele, enibaphakamisela amadlozi bengafanele, bengenawo amadlozi okuthwasela, nidala udungunyane, nidala inkinga ezovimbanisa lomkhakha wokwelapha wendabuko. Ngoba kuzokwanda abelapha abaningi abawebelaphi ngezembatho, kuzolapha abelapha abaningi abangabelaphi ngezikhumba nangobuhlalo. Kodwa emzimbeni ngokwesiphiwo lesi siphiwo asikho kulomuntu. Ngoba wena melaphi esikhundleni ngoba kwakufuna umhlambulule imimoya lomuntu, uyethule lemimoya, kodwa awuzange wakwenza lokho, wagijimisela udumo lamathwasa. Namhlanje lo muntu uyahlupheka, kumquba, akakwazi nakuhlola. Bese kugcineni kuthukwa igama lokwelapha, kuthukwa abelaphi bendabuko ngenxa yesenzo, ngenxa yephutha lakho, ubuhobholo bakho. Ngoba usuke ugijimisa imali uthwasisa umuntu kungafanele. Akubo bonke abantu akufanele bethwase. Nasendulo babe bakhona abantu ababephatha umndiki, bebe nomndawo, bebe nomnono, behlushwa yimimoya eyayizigulo zethongo. Kodwa kwangasho ukuthi labo kufanele bebe izangoma, kwangasho labo kufanele bebe izinyanga. Sabulala isizwe kangaka kwenze njani? Senithwasisa ngisho nezingane ezincane ingane engabe iyacelelwa lengane ikwazi ukufunda iqede isikole, iye kwisikole ingane kuthiwa inabantu abadala. Ekugcineni nikhanda siphi isizwe? Lo shevu enuvubelayo niyothanda nisekwenzeke ezinganeni zenu, niyokuthanda nisengena kwezeni izingane. Ngoba ihlungu lento enzakala namhlanje, uthi uyabuka uyazi uma uphiwe umuntu enabantu abadala akudingi nokuthi azafaka isembatho, uyamuzwa emzimbeni eqhamuka uzwe ukuthi hayi kulo muntu ukhona into ahamba nabo. Kodwa mohlala nomuntu uthi umuntu uzophaqa, kwanaye akakwazi kuyihlonipha lento. Umfica emathaveni, umfica kuphi eyixongolo lelo umfica khona. Omunye umfica levuza indaba, eqhefuza indaba, ehlobe waphelela ngezinto zokwelapha zobungoma. Bafowethu, hayi isikhohliseni isikhathi eside. Musani ukuthwasisa abantu kungafanele. Ukhona umuntu okeke efike kuegula, eguliswa imoya ukufuna umshaye umenzela amagobongo ekwelapheke leyo moya. Hayi ukuthi fanele athwase, hayi ukuthi sekufanele bowumelaphi. Ngibuye ngize kunina abantu abami, ngoba abanye benu bayaya kumelaphi ngoba egula, omunye aye ngoba enenkinga,
ngethemba lokuthi mayifika kumkhulu Mngomezulu kulezi inkinga nazo uzofika amhlolele amtshene ukuthi umnyombo walenkinga nawo. Kuqikelele lokho uma ufika kugobela noma ufika kumelaphi afika kuhlolele bese ethi unabantu abadala kumele uthwase wozothwasa cha obokwazi lo muntu uhlala ngawo kodwa uzokutshena ukuthi wena unobizo nabantu abadala hamba uphahle hamba uhlambuluke nali igobo ngohlambulula bayo bese beyakhomba bona ngoba lemkhuba yenu yokuyithwalela ikhwama niye kubelaphi ngoba uzwa ukuthi uphupha kakhulu izinto eziphathele lo mngoma akusho ukuthi yoba isangoma uzojika ube umquba bese mawusubuya ungasasebenzi bese ujika ukhala ngokuthi ugobela ungivalile bangiphambanisela kanti kwanawe uwo gijimela into ongafanele ngakuyona yakho akekho umuntu ongenalo idlozi kodwa lamadlozi enawo konke akufanele abe abelaphi akonke akufanele abe izangoma akonke akufanele abe izinyanga ngakho ke fundani ukungaphaphi ngoba niyaphapha kahle ngizosho njalo sewumphapha nalento yokutrenda ngazi noma indima yokwelapha kwendabuko isiphenduke yaba yimayini egolide ngoba manje nimukela lo msebenzi nigijimela lo msebenzi nitshena ukuthi yithuluzi lokuceba cha akucetshwa ngomsebenzi wedlozi ngoba lo msebenzi lona ulona imayini kodwa umsebenzi wohambo nosizi nenyembezi ngoba umsebenzi wokukhulula abagqilazekile umsebenzi wokulapha laba bacindezekile akuyona indlela elula akaze kwashiwa ukuthi kule ndima lena nizoceba namhlanje ubona umuntu ethi engathi uyayithanda lento ngoba sekunalento ukuthi mangumelaphi wendabuko mfuna ngicace funa ngibe nemali ngibe nobukhazikhazi asibizelanga ngobukhazikhazi thina belaphi ngokomthetho yibona ithina abantu engabe sihlupheka kakhulu ngabonke abantu emhlabeni ngoba ithina engabe singena odakeni sikhipha abantu odakeni ithina engabe siqaqe ibopho zabantu kodwa mase sekuyithina sesifuna ukuphila impilo obukhazikhazi akuseyikho bantwana bedlozi abaningi kumase sibakhuza sithi kule ndlela kuyona indlela onontanda kubukwa ebese umuntu ethi hayi umona ngoba sekukhona abelapha abacebile kodwa umcebo wakhona mawuthi uyawulandela uye uhamba bese uyibuza ukuthi kuseyiwona nomcebo wethongo iwona lumcebo wedlozi lo noma sekumcebo okwakhiwa noma sekumcebo okuzenzela asange sibizele ukuceba kule ndlela sibizelwe ukuzoxazulula inkinga ezahlula ngisho okhokho bethu abahambe bengayilungisile ngakho kule ndlela belaphi kumele silalele iziphiko zobabamkhulu hayi izifuno nezifiso zethu ngakho ke hloniphani ithongo bantwana bedlozi musani ukutshenwa belaphi ukuthi kufanele nithwase nithwala izikhwama nidala indleke ezingafanele umelapha akakuhlambulule idlozi lona leyikhulumela hayi ukuthi utshene umelaphi ukuthi bopha isikhwama uhambe uyothwasa ngiyawukhuza lo mhlola ngoba ekugcineni yini le enjini ibe imquba bese nihambe nigila yonke imigilo nihambe nifaka zonke izilwane emzimbeni yenu nithi nilekelela umsebenzi niphakamisa umsebenzi uphamisa kanjani umsebenzi uma wawuvela ungekho ngoba uma umsebenzi wedlozi la livele likhona kuwe noma bengakuvala kodwa ekugcineni igcina lona idlozi ngoba yilona elikulethela abantu namhlanje nize nihambe ni-advertise ngama social media nihambe niqamba amanga ni-fake ama-miracles angekho ngoba nivume into engekho kunina ngiyawukhuza lo mhlola vele ngiyazi inkunzi egwaza ayithandwa kulungile mangizondelwa iqiniso ukuthi ngithandelwa amanga akuphele belapha ukuthwalisa izingane zabantu izinyongo ongafanele ukuthwasisa abantu kungafanele nize nithi hayi siyakhuphula amakhosi nikhuphulani musani ukudlala ngezingane zabantu ngoba egcineni manje indima yokwelapha ihudulela phansi ngoba nokungebani kulala kuvuke kubona amabhayi sekumkhulu sekugogo musani nalamagama lawo edlozi enibiza ngizoke ngikhulume ngawo ngelinye ilanga ngoba igama lomuntu alifani nelomunye ngoba lisho incazelo nendlela isimo sekile akuyilona nonke seningi ogogo uza nemvula ogogo nomathongo osibani sedlozi osibani sethongo omkhulu mafele empini
umkhulu umpiyedlozi, oyindlondlo, odabula amanzi kahleni. Igama lomuntu liwumlando nesibophezelo anikezwa sona. Uma kukhulunywa kuthiwa umkhulumeli izwe nje, lo unikweze isibophezelo ukuthi limele izwe ngokweqiniso kulendlela. Hayi lamagama eseniqamba wona. Igama oqanjwa ugobela lifika nomnikazi womsebenzi osho itask noma isabelo onikezwe sona. Ngiyathokoza.